Sanibonani. Babu Rev Mpanza, Babu Rev Mpanza. Uyazi ngiyafisa ngathi ngabe bekuthiwa ngizalwa uwe. Ngiyafisa ngathi bekungabe kuthiwa ubabami ngabe kuthiwa ngizalwa uwe baba. Ngiyabonga mntomdala, ngiyabonga ukuthi ulikhulume iqiniso noma libaba. Ngiyazi bazokuzonda baba, bayakuzonda kumanje. Ngiyabona la kuma comment baba. Bayakuthuka, basazokuthuka baba, khululeka akuqali ngawe. NoYeshua babemthuka bemgijimisa befuna ukumshaya ngamatshe. Bonke abaprofethi bakaNkuluNkulu, zonke ithunywa zikaNkuluNkulu baba, khululeka ungesabi. Ngiyafisa nje ukuthi ngathi inkosi ingakuvikela, umdali akuvikele kuko konke uzungu abangakufasela lona, kuyo zonke lokuzana imigodi abangakumbela yona, kuwo wonke amacebo abangaceba amabi abangawaceba ngawe baba. Baba, singabala singaqedi. ODaniel baphose emphandwini yengonyama, oAbraham baphose emlilweni, oShadrach noMeshach noAbednego baphoswe ethandweni zomlilo baba. Once walimela iqiniso, ngisho noYeshua impela lo asebambiza ngoJesu uyasho ukuthi akekho umuntu okhuluma iqiniso othandekayo ebantwini bakubo. Ngisemndenini impela la uzalwa khona, mangabe ukhuluma iqiniso awuthandeki, kumele ukuthi ubulawe. Ngisemndenini mina, ngibabonile mina abantu bebulalana ngale kwelakithi ngendaba yokuthi umuntu umela iqiniso umndeni ongalifuni. Ngiyabonga babMpanza, kuyajabulisa nabantu bakithi bazobona ukuthi asekhona amaNazaretha alimelayo iqiniso, libaba linjalo kodwa balimele iqiniso. Ngiyabonga babMpanza, sengathi umdali angakuvikela, sengathi umdali angakunika amandla, uhlale baba eqinisweni, bakuzonde, bakuzondele iqiniso. Zonke ithunywa zikaNkuluNkulu zashaywa, zalinyazwa, zathukwa, zabizwa ngabathakathi, zabizwa ngabantu abayenza izinkondlo, zabizwa ngabantu abaphithanelwa amakhanda. Kwenziwa baba, kwenziwa. Mawufunda incwadi kaJohane ikhuluma nje ngendlela abaFarisi namaJuda nababhali nabaSadusi ababehlukumeza ngayo uYeshua, indlela ababemhlukumeza ngayo, bemgijimisa nangamatshe, bemthuka, bembiza ngazo zonke izinto. Yingakho kuthiwa nibusisiwe nxa benithuka, beninyefula, benibiza ngazo zonke izinto, bekhuluma konke okubi ngani. Jabulani nithokoze ngokuba umbuso wezulu ngowenu. Baba Mpanza, big up baba, ibambe kanjalo baba wami. Ngiyafisa engathi ngabe bekuthiwa ngempela wena ubaba wami ngokwegazi, ngoba uyalimela iqiniso njengoba linjalo. Inkosi yomusa ikubusise baba, ikuvulele indlela zakho, uhlale useqinisweni, ikuvulele indlela zeqiniso nendlela zokukhanya, ikukhanyisele yonke indawo la uhamba khona. Ume nje baba eqinisweni, baba uMpanza, ume nje eqinisweni njengoba linjalo. Bazokuthuka njengoba nami bengithuka, bangiqedile ngey'nhlamba. Ngiyabonga kakhulu baba wami, inkosi yomusa ikubusise, ehlisele umusa wayo phezu kwakho, ikuvikele njalo kuzo zonke izitha zakho ezingalithandi iqiniso. Ngiyabonga.